Sekudlula abantu abangu-1492 emgwaqweni yaKwazulu Natal selokhu uqale unyaka, kanti ngalesikhathi ngonyaka odlule kwasekushona abangu-2092. Lesifundazwe isona besilokhu sinenani labantu abaningi abaphangalala emgwaqweni njengoba sinabantu abaningi abavakashela indawo zokuchitha amaholide. Amaphoyisa ke nawo athi azobelikanise kuzo zonke indawo kuhlanganisa nezokugada imingcele yakuleli. Sifisa ukuthi wonke umuntu ofuna ukuzodlalela nje ugconekela kwaZulu Natal azi ukuthi kwaZulu Natal into singeke siyivume leyo. Kofuneka umuntu nje mayizoza kwaZulu Natal aqikelele ukuthi yonke into yakho ihlelile in terms of ukuhamba ngemoto ephilile sesimeni, naye futhi uyimisele ukulalela nokuthatha hambisana nemigomo yasemgaqweni. Indawo efana nezingxangxathela zezitolo nendawo ezisemakhaya ezidume ngokwebiwa kwemfuyo zizobe iqashwe ngelokhozi. Focus yethu izoba kakhulu kubugebengu nobelelesi obungena ngemingcele engena la kulesifundazwe saKwaZulu Natal. Kanjalo noma ngabe leyo mngcele ingena ngamabhanoyi noma ngabe ingena ngemkhumbi noma ngabe ingena ngokuza ngomgwaqo. Uhulumeni wesifundazwe uyimise yonke imicimbi emkhulu yobumnandi kulamaholide ngenxa yesifo iCovid-19. Asikakathathwe isinqumo ukuthi amabhishi azobe evaliwe noma cha kulesikhathi samaholide. Ezindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eMgungundlovu.